Wazisola ukuthi mhlambe unobizo noma kungenzeka ukuthi uNkulunkulu kukhona akubizela khona. uNkulunkulu ukhuluma ngezindlela eziningi. Amaphupho enye yezindlela uNkulunkulu akhuluma ngayo nabantu bakhe, futhi angayisebenzisa ukukubiza noma ukuveza ubizo lwakho. Lapha kuMathewu chapter 9 verse 37 uthi uJesu, "Isivini sikhulu kodwa izisebenzi ziyingcosana." Lokho kusho ukuthi kungenzeka nawe ubiziwe. Ake uqaphele lamaphupho. Uma uphupha ukhuleka noma usesontweni, uma uphupha usiza abantu noma ufundisa, noma uzwa kubizwa igama lakho kaningi, lokho kungaba uphawu lokuthi unobizo. Kukhona into uNkulunkulu akubizela yona. Kodwa-ke buyela kuye ngomkhuleko uzocacisa konke. Bhala uyebo uma usola ukuthi kukhona ubizo onalo.